Sanibonani. Namhlanje ngizokwenza ivideo ngendaba yokuthi umphefumulo wami awukhululekile. Umphefumulo wami unamacala, nginamacala. So umphefumulo wami awukhululekile. So into eyenzeka ngizokhuluma ngezinto ezihlukile amacala amaningi, so khona la ngizoqala khona. Okay, ngizoqala futhi angibonge kakhulu ukuthi niyabuka amavidiyo wami. Ngokubuka amavidiyo wami kuyangisiza ekutheni lento engaphakathi kwami ngiyikhiphe. Kuyangisiza ekutheni ngiba ne-confidence as time goes on ukuthi to talk about myself. So indaba iqala lapho ekutheni mina nginenkinga ethi ngingumuntu ovela kubantu engenye indlela, engenye i-character. Noma uma udiscover ukuthi ngiyinhlobo yomuntu, lento ayingiphathi kahle ngoba ngithi ngisuke ngifihla ukuthi ngingu 1 2 3. For example ngoba ngifuna ukukhuluma ngendaba yokuthi umphefumulo wami awukhululekile ngoba nginamacala. Icala enginalo engizolethulela lona namhlanje elokuthi ngakhuluma ngomyeni wami engenzanga lutho olubi kumina, engangonelanga, ngamkhuluma kabi. So into eyenzeka ukuthi ngomunye unyaka we decided ukuthi to move in and stay together. Since wayeseqalile lobola negotiations kithi sa decide ukuthi even if engakaqedi, let's move in together so that we can save for our wedding day. At least if we're staying together, we'll manage to save, because he won't have to pay rent that side and spend everything azospend mayihlala eyi-1 that side, or mina mangihlala ngiyi-1 at that time bengihlala ne-firstborn yami, masihlala sobabili ne-firstborn yami, and then we spend the money. So we decided to move in together to save for our wedding day. So in that decision, we agreed, we saw it good for us. We agreed. So on I think, if I can remember, it was on a Thursday. It was on a Thursday we decided to go and jog in the evening. So on our way to jogging, we saw the pastor and his wife. They were coming from one of the brethren in Konzweni, or something or anything, but they were coming from one of the brethren. So ngase ngiyathuka, angithi ngishilo eqaleni ukuthi mina ngiyile nhlobo yokuthi if you discover who I am while ngikufihla, it's either ngiyathuka or ngizame indlela zokuthi angiduwa kanjani ukuthi ususazi ngami manje. So what I did yangamfilisi comfortable. It was hard for us to continue jogging. We had already started, we were supposed to continue a little bit, so kwaba nzima. And then my husband saw ukuthi it doesn't sit me well ukuthi sesihlangane nomfundisi nomamfundisi on our way jogging. So and then when they get inside their car, umfundisi nomamfundisi going back to their house, and mbona umamfundisi bayakhuluma, but mamfundisi angathi unyakaza ekhanda. And then I remember also the little bit signature yomunye yabo ukuthi there's something that doesn't sit here well. So on the following day, I would like to think it was a Friday. On a Friday evening, then the pastor decided to come and visit us. Weza wasesho umfundisi ukuthi usibonile izolo sijoga, and then are we now staying together? Yeah, so as you can see, usithola la, yes, we now staying together. Washo umfundisi ukuthi ngiqaluzulula kanjani le ndaba, kuyinkinga ukuthi niyenze ngalendlela esenenze ngayo. You were doing all well man, indaba yamalobolo negotiations, omunye ehlala ngale omunye ehlala ngale, but now it has happened.
let's see how we're gonna move on. But manje ningifake kwenye inkinga ukuthi nenze lokho enikwenzile. So to me on that day ngayithatha ngokuthi umfundisi, on that day no, I didn't take it like that. Now when I'm revising, I take it ukuthi umfundisi forgave us and then saying okay, let's move on. But on that day I felt guilty ukuthi now we have done wrong. What we have done wrong. And umfundisi on that day was blaming both of us. He didn't want to know whose idea or what happened. And then now umfundisi on the meeting he said, kufanele niyofunda kuma mfundisi, especially omama nambe niyofunda kuma mfundisi, nifunda ukuthi izinto zenziwa kanjani. So angithi manje I'm feeling guilty, and mase ngirevise manje I misunderstood the pastor futhi. Akazange asho ukuthi go now or go tomorrow, but wathi kufanele sihambe siyofunda kuma mfundisi ezinye izinto. As umuntu lokho njana as umuntu ongumama hambe uyofunda kumama. So then on that note on the following day ngathi kumyeni wami kuzomela enye kuma mfundisi. That was on a Saturday morning. So wa insisted ukuthi sihambe together, and then I refused because deep down in me ngifuna ukuyomceba ukuthi it was his idea ukuthi we move in together. He was the one who was wrong. So ngaya kuma mfundisi, mangiya kuma mfundisi, when I get there kuma mfundisi says she didn't know that the pastor visited us. She didn't know that the pastor will come to us. Okay, now when I tried to revise it, the case was closed. Mina, that was the offense. If I remember very well, that was the first offense that I did to my husband. I refused to go with him. Then I got to Mamfundisi and the things now changed. At that time ngangabona, but manje sengiyabona ngoba ngiyayibuza, why is my spirit bandla disturbed kanje? Why umphefumulo wami unako ukuphumula noma ngithola imali angazi ukuthi ngenzeni ngemali? But if imali ngekho khona into engiyifisayo, ngize ngisho ukuthi ngiyafisa u1 2 3, ngiyafisa indlu ukuthi nokuthi, ngiyafisa imoto ukuthi imali mayisefikile lezi zinto angisazenza, anginako ukuphumula. So sengisho ngithi let me revise what is going on with me. Okay, the only platform that I can use is social media. Let me expose myself. Let me tell people what I have done, because that doesn't sit me comfortable, doesn't make me comfortable, doesn't make me move forward. I'm stuck, I'm stagnant. So when Umamfundisi said, then the next day Umamfundisi said she would advise ukuthi I move out ngihambe ngiyohlala ngedwa singahlali sobabili. I know, I think yena uzolala ekamereni mina ngilala sitting room. And then she said no, what you are doing is ufana negundane, igundane liphethe igundane, ngibeka igundane lana bese ngibeka ushizi lana. Do you think igundane lizoyeka ushizi? And then that I didn't tell my husband ukuthi uMamfundisi said that. And then the third thing was I'm forgetting what she said. So and then I realized ukuthi now, but I realize now when I'm revising ukuthi okay, now the problem is Mfundisi said that, and then Mamfundisi is saying this. It's now 2 or 3 things that are totally different. The case is closed. Now, mina ngokuya kuMamfundisi, I'm making an offense, ngiwonela umyeni wami ngokwenza kanjalo, futhi sengidisturba isinqumo esithethwe ngumfundisi ukuthi yena it didn't say to us this and that, nje ushilo nje ukuthi simfaka ebunzimeni ukuthi uzothina kubazalwana or adile kanjani nale situation, because we're doing well ngamalobolo negotiations without staying together. So these stories, they are a bit long. I'll do it on the other video.